uzuboneke angisakwazi ukumthola lo muntu akasithola. Into eyenzeka ke siba likhulu ku 7 months ngingenabandla. Into yayifike ibe yinkinga ke. Lo muntu akwasithole ngangithi mangiqeda ukuthandaza kwi midnight ebusuku. Afike njenge-angel kimi. Sure. Yabona i-picture ngingamazi but i-picture kuthiwe nguye lo. And then ke ngizovula iBhayibheli mina ngingalazi kwaBhayibheli leyo. Ngilivule according indlela asuke engiaddressa ngayo. After iprayer yami ka12 ebusuku. Shuthi mangiqeda ngo1 ebusuku ekseni kuzovela lo muntu lo yabona. Hayi ngibuyele esikoleni ngize ngamthola sengisemangosulu. Sengise tertiary. Sengiqedile e-high school because e-high school ngabuyela ngakwenza uStandard 9 sengisindisiwe. Ngihamba ngoqala uStandard 9 ngaphasa, ngafika kwa matric nakhona ngaphasa. Ngase ngiyofuna isikole ke eMangosulu. Enqondweni yami mangifika eThekwini, alikho isonto engangilifuna njengelika mfundisi uNJ Sithole. Imalati. Nangempela ngalifica leli. Lo baba lo ngambona ngamehlo. That was kwaba yusuku olukhulu empilweni yami ukubona lo yamuntu because ngangi-90 iminyaka ngithi uyabona manje sengisindisiwe iminyaka. Kodwa lo muntu angimbonile. Nethi ngiyamphupha nje la. Yabona. Hayi ke ngafika qathatha eMlazi. Nganyuka ngayobabona abazali. Kwanabazali abangisusa la eMangosulu ngoba naseMangosulu sasifikile qathatha endaba yevangeli. Awusuka madala. Sizinsizwa. So ke bangitholela ke isonto ngaqala ke ngalokhuzana khona. Kodwa mina ngangilube ngifellowship lapha eAssemblies of God khona la. Okay. So bazi bangithola hayi no ibandla lingasithola likhona lapha. Ngaqala ngambona ke lo baba. Waqala nje wathi mayihlabela wanguye nje. Lo muntu wayebizi altar call. Yabona lapho ngicabanga ukuthi ngakhala the whole night. Ngimangazwa ukuthi ngize ngiyibone le ndoda. Yabona ke. Well ke ngayibona yangikhulekela kwaba kanjalo kwaba ukuhamba kwami ke bhuti. Ngiyafika ke calling kuthe noma sengiyithola calling wangikhulekela lo mzalwane. Bona sengise Pentecost. ePentecost ke kwakuvele kuyibandla aye ne-impact kulo. Yes, kwakuyibandla ne-impact kulo kakhulu. Uyabona lapha eBhekuzulu. So ke wadlula eBhekuzulu ke sasala ke sababaningi ke nomfundisi umenyuka saphenduka kuye sasala khona lapha ya eBhekuzulu. So ke sakhula ke kanjalo sasikhuliswa ke iPentecost.